Hi there, sanibonani, molweni. Welcome to First Channel Thing here. Please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. The Gumbis kwavela ukuthi ngempela uyoli usewunkosikazi kamuntu. La vunguzela izwe kodwa ayiphola izwe social media. Uyavunguzela social media kodwa angazi noma beku social media lapha ya TikTok noma yonke indawo ngoba phela cha phela ngibone ku TikTok chaze kwavena ukuthi abangani bakhe ke bamhlebile ingane ziyahleba nje abangani bayahleba akusiyo into entsha okunye kuyasabisa okunye akusabisi kuya ngawo ukuthi labo bangani abazi kanjani angizile kodwa yokuhleba ngizwe kweyomshado umendo umshado bengithi kodwa phela ekuqaleni uyoli sibonile lapha ya angithi sho ukuthi kunendlela abenza ngayo ngokwebandla lapha yabemupha khona izipho la uyoli efake khona into ingubo iwifi ku blue ngisakhumbula ukuthi wawu blue njani la ehlala phansi ke bekhona ke bayamnika ke izipho abebandla ke bayazi ukuthi mase kuqalwe kanjani nje yana sekumayelana nomshado. Yabo nje lapha kwathiwa halala yoli waziphatha kahle yawu Nkosi yami thina ke saphuma nakhandi ku Sunday school mhlambe yikho nje singakutholi lokho okutholayo kuhamba kahle. Hayibo bakithi uyoli ke vele siyazi ukuthi yena ushada nje hayi ngoba enziwa ke ukuthi ulambile ngoba phela vele ubaba wakho unemali ushabantu. Kwavela nokunye indlela eyenziwa ngayo futhi naye ihambisana nebandla la sabona ukuthi nangu ke ozoba umyeni kayoli noma sengisewulolini hawu Nkosi yami. Ayi ngiyaxolisa ngazi leli gama ke liphume kanjani Yolanda Gombi. Kwavela ke ukuthi nangu ke uhusband wakhe azoshada naye. Kwavela lezo ke itape evelayo phela ngithi ngisho lokho esizulu kunemigomo nemibandela nama events abalekile namanye ke axhumayo kodwa abanye ke baye bethande nje ukuthi bewenze ngeorder yakhona. Zenzeka izinto zikayoli kunesiphithiphithi nje uyabonakala naye epost abanye abantu abahambile abamaziyo ukuthi awuke intombazana impela iyahamba. Sekufika umkhehlo indlela esingawusho ngayo ucishe ufane nomemulo kodwa umehluko bathi umkhehlo ke wenziwa umkhwenyana ke osuke efikile ngoba nje nabanye nje mabefuna ukuthi ngempela umkhwenyana lowo vele ukuthi ke uyasutha imali khona uyayifike nje nezitaki zemali nezinye ke izinto ke abayiphathayo beyiphathele umakoti wakwabo kodwa nje umkhehlo wona usuke uvunguzwe umkhwenyana. Kuthe sekufika umkhehlo zaqala inkulumo zaqala izigaxa angakafiki kuzo nokuzilandela ukuthi zihamba kanjani izigaxa after isigaxa ukuthi eqaleni ngesikhathi uyoli eguqe lapha noma ehleli phansi lapha enika izinto bonke laba bavusa igaxa bakubona lokho kodwa abakukhulumanga. Kungabe lokho okwenziwa kuYolanda kuyoli kufana nalokho okwenziwa kwinceko ngoba phela nakona nabo bahleli ngomsa kaNkulunkulu kodwa nje kwase kuphume wonke page ningaphinde nithembe inceko ningaphinde nani nivuma ukufaka ama-t-shirt afanayo nifaniselane omunye athi queen athi king nidanse ngoba bukani impumela yakhona kwathiwa ningabe nisamvotela ngisho ukumvotela kanti uyinceke engalenzi iqiniso kodwa washada wahlala emshadweni ngoba ngempela
okubekiwe nokudaliwe akekho kwaziyo. Ngiyakubona nje abantu beyabeka ngithe mina ngisazokhuluma ngalokhu engikubonile angakafiki kweyeyigaxa, ngoba eyeyigaxa nayo ngiyoyithinta uma ngithanda ukuyithinta. Angithi mina ngikhuluma ngendlela engithanda ukukhuluma ngayo. Mina ngibuka ukuthi nje ingabe lokho kwenzeka kuYolanda Gumbi kufana nalokhu okwenziwa kwinceko, kodwa ngithi bukani inceko ihleli emshadweni ekhona lokuthi mhlawumbe ibusisiwe ngawo nabantwana bakhona uhlalekile, kodwa lapho ku-social media kwase kuthiwa ningaphinde nimlalele, ngisho secula manje ngathi useyabhimba, nabanye befune ngisho ukumthola lo yasisi wayedansa. Abanye bethi nje uphethwe yikhanda siyamazi. Kuze kube namhlanje angikhumbula usisi evela yena eyikhulumela ethi yimi lo we-t-shirt noma ijezi leli lalithi Queen. Mangabe angikhuluma amanga nami ukuthi kwakubhalwe njalo, ngoba kuleya video yomdanso kwakuvela ukuthi okay partner, kodwa usisi akavelanga noma sebemfune bamfunisisa ukuthi azosho-ke manje ukuthi ngempela wangishiya kanje, wangishiya kabuhlungu. Nami ngaphaphama sekuthiwa uyashada, ngaphaphama eseqamba iculo eseliqambela unkosikazi wakhe amshadayo, kanti mina bengimsiza ngisho ngidansa emayikhiphi iculo. Wavela lesisi. Hayi-ke kwathiwa nje ngoba lela khaya-ke lo mama linamandla angeke aphinde-ke avotelwe udikiliwe. Ngase ngithi lona ikhaya lo mama ngiyalibona ukuthi baningi, noma-ke kuthi mina-ke ikhaya lo mama ngasuke ngangena kwi-page wrong, ngithi ngingene kulo ikhaya lo sisi no mama, ngangena kwe-wrong, ngasuke ngahlangana ney'thombe engazazi, ngathi angiphinde nje ngijoyine into eyipage ngoba angithandi ukubukiswa lezi y'thombe lezi ezizivezela izinto ey'fihliwe. Kuleli page engangena kulo ngithi ngingena lapha ekhaya lo mama, ngangena kuleli page elivezwa nje ukuthi nayo yonke into. Wangathi hawu kodwa yini bantu, ngoba bengithi ngize komama lapha ngahlangana nalezi y'thombe kwenze njani, ngaphuma-ke. Ngoba nami ngangisaba phela ukuthi ngibuze, kanti mhlawumbe vele umthetho wakhona mhlawumbe ngaze ngithukwe kuthiwa hayibo umsukuzenzisa wena uyazini lento, ngave ngaphuma nje kulelo page. Engizama ukusho-ke ukuthi lowa umshado wenceko angeke ngisho ukuthi awunazo iy'vunguvungu, kodwa usekhona, ngoba bonke ababhala ku-social media bazisho izinto ezibuhlungu, babhala bakhotha ngisho iBhayibheli, bakhuluma iy'nkulumo ezakhayo, babhala bacisha, bamfaka ey'thombeni, bafaka konke ababekufaka ku-negative. Abanawo amandla okukhuluma izinto phezu kwempilo yakhe, ngoba ngisho umuntu akusho ukuthi ngoba esengenze kabi mina akasezophumelela. Ukhona umuntu oyongenza kabi noma ukhona osewangenza kabi, kodwa manje impilo yakhe ayincikile kimi. Yikho ngempela uma ukuthi lento yobuzalwane uyayi-understanda, ungajwayeli ukushwabula ngoba unawo lawo mandla. Kodwa uma ukuthi-ke wena umzalwane mthakathi, uzokhuluma-ke ushwabule-ke uthi asephinda alungile lutho, usenza into ebuhlungu kangaka, mnike lo dinga i-support ayidingayo. Kodwa futhi musu ukufuna ukuqeda ngomunye, ngoba manje uma kuzohlangana egameni lokuthi siyazwelana nosisi osekuvele indaba, akayitholi i-support yena ethola ithemba, ngaphandle kokuthi kuze kubulalwe ingane ngenhliziyo. Manje sekuthiwa nje akanalo iqiniso kayena emncane. Nikwazelaphi lokho nikwazelaphi? Ngoba nale ndaba le eseniyikhuluma naze kwangathi niyayi-understanda, niyibamba ku-social media.
Ubani osevelile ukuthi ngempela nawo amagama awasho wamthembisa lokhu nalokhu wase semshiya kanje. Mina engikubabazayo ukuthi nje lo mshado kaYoli usudume njengalo wamshado, kodwa nawo lowaya bekhona ababesha abaningi belwa, ngisho omama abadala sesathi thina hawu ngisho abazali, kanti bese kwenze njani ngenciko mase kuzolwa ngisho omama abadala belwe sengathi kwayena lo wayedansa bayamazi mhlambe bengazi futhi ukuthi nokuhlukana kwabo kume kuphi, kukhulunywe kwathiwani ngoba phela nakho seyashada. Cha bantu ngiyakhuluma mina bengisho ukuthi nje nina nibona ngani ukuthi umsindo lo osumngaka ngomshado kaYoli uyafana nomsindo lo wawungaka ngomshado wenciko, kodwa nayi inciko imile emshadweni noNkulunkulu futhi uyababusisa, kuyaphileka nje. Ngisho abanye sebeshilo ukuthi singasamvoteli, namaculo akhe vele wayengenalo izwe elihle, wayebhimba. Sathi hayibo thina sazi kodwa sizwe ngani ukuthi sizolalela bani, singalaleli bani mayecula igospel, sizolalela lo esimzwa ngalolo suku. Mawuvuke nomhlabeleli othi nje ulwandle lababona, solalela ulwandle lababona. Ngesizwe ngawe sikuthole la ku-social media. Ngabe phela egcineni ibuye ibe njalo indaba. Kumnandi khona masihlangene sesiyikhuluma phela into esiyikhulumayo sibe yilowo mndeni-ke womama nani, kodwa sibe sithi hayibo kahle ukusiphatha manje. Susitshela ukuthi asingasamlaleli secula. Waze ngani ukuthi usizephi ngokuhlabelela. Sesizozwa nje ngokuthi wena udiniwe. Awuzivezi nokuthi uyisihlobo lo weza wazokhala kuwe ngoba esephatheke kabi. Uyasukela nje manje, asazi ukusukela kwakho ukuthi kumayelana nani. Bengisho into enjalo ukuthi lona mshado kaYoli umkhehlo indlela asegcile ngayo umntwana ku-social media, abanye basola yena, abanye bathi uzokhala, abanye bathi asho amaphiyano. Kufana nje nse nalokho ababekusho ngenciko, ukuthi-ke noma bengazisho zonke lento abazishoyo, akekho umuntu onezwe elikhulu ngaphezu kwempilo yomunye, ngaphandle-ke komthakathi. Ngoba abathakathi-ke bona-ke angiyazi indaba yabo kwakuhabantu abanjani, ukuthi usungaze uhambe ngempela uyofuna intwana, uthi ufuna ukwenza lo munye engabe nawe nje ufuna intwana kungenani uyithwalele kube nemali eningi. Yey, angidedi nami ngiyaziswa.